ANC igubha iminyaka eyi-103 yasungulwa, kanti kulokhu banqume ukuyobeka imikhankaso nemigubho yabo yokushela abalandeli kwizidleke seqembu eliphikisayo eNtshonalanga Kapa. Kulesifundazwe i-ANC ayixhaswa kakhulu kusukela kudalo ekusekweni kahulumeni wentando yeningi. Kodwa leli qembu selithembele kuyicebo lalo lokubuyela emasisweni ukuze likwazi ukubuyisa amalunga ayo. Konke lokhu abathi kuzoqala ngosomqulu we-Freedom Charter. This is the year of the Freedom Charter. It's the 60th anniversary of the Freedom Charter. That is the emphasis, because every Jack and Jill claims to be the custodian of the Freedom Charter these days. Now we'll be giving the country content on the Freedom Charter, progress made, challenges faced, what should be done practically. The organization is in trouble. Kodwa yize bebhiyozela lesinyathelo esibaluleke kangaka, bazazi kahle izingqinamba ababhekene nazo, kubalwa ukwehla kwamavoti, ukulwela izikhundla ngaphakathi eqenjini, imibuzo ngokuphathwa kahulumeni, kanye nokwakamuva nje ukushoda kwezimali eqenjini. The ANC is not a rich organization, but it is also not bankrupt either. It's an organization that works on the basis of contributions from members and supporters and donors. It would now and again affect the cash flow management, but it is not a matter of bankruptcy. Okungacaci ukuthi i-ANC ihlela ukubhekana kanjani nokungazwani okuqhutshulwe amaqembu aphikisayo njengo-EFF kanye ne-DA. I-ANC ithi abaholi abathunyelwe ePhalamende kanye nakuhulumeni kufanele bahole ngobuqotho futhi benze umsebenzi abawuthunywa abavoti.